Umuntu ungumoya uphila emzimbeni unomphefumulo. Hallelujah. Amen. Uma izwi lenkosi lithi kwambuliwe kithi ngomoya, kufanele siqonde ukuthi kukhulunywa ngenature kaNkulunkulu lethina esizidalwa zomfanekiso wakhe. Uma uJesu ekhuluma indaba yethu uthi izwe lingemazi yena ubani? Umoya, ngokuba lingamboni. Hallelujah. Amen. Bese thi nina niyamazi yena. Ngobani? Ngokuba yena uhlala kini, uhlala nani. Amen. Awunikhona kodwa bathandekayo. Amen. Izwe lingemazi, lingemukele ngoba lona alimazi. Lingemukele ngoba alimazi. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa nina niyamazi yena. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ngokuba uhlala Kini. ingakho besethi umpostoli Paul mayebhalansa isalento, nina nilithempeli lakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Uhlala phi? Ethempelini lakhe. Liphi ithempeli lakhe? Niyamazi nina ngokuba uhlala kini futhi uhlala nani. Kusho ukuthi imina kufanele ngiziqeqeshe ngizikhulise ukuthi ngimqonde ngimunderstande kangcono ohlala kimi, ohlala nami. Bese yachaza uJesu ukuthi lo ohlala kini uzokwenzani? Uthi uyena oza kuniholela kulo lonke iqiniso. Uyena oza kunisiza ahlale nani ningabi izintandane, kodwa nibe nomsizi enizohamba naye. Bese thi uyakunikhumbuza ngisho nakho konke okukhulunyiwe kini. Amen. Uma ngingenabo ubudlelwane naye, uyabona ukuthi anginaye umsizi, anginaye ongiholelayo kuphi? Eqinisweni lonke. Anginaye umkhumbuzi. Kodwa ngithi kuphi yena? Uhleli kuphi? Ethempelini lakhe. Yiphi ithempeli lakhe? Yimi. Kusho ukuthi kufanele ngiziqonde izindlela zikamoya khona ngizokwazi ukusebenza kalula naye. Uma ngingazazi izindlela zakhe angizukwazi bazalwane ukuhambisana naye. Likhona ibandla. Kufanele ngizazi ngiziqonde izindlela zikamoya. Lithi izwi lenkosi ke ngokuba uNkulunkulu usimakade somandla ukwambulile kithi konke, ukwambulile kithi kanjani? Ngomoya. Isambulo nokwambula kaNkulunkulu kukuphi? Kusebenza kuphi? Ngomoya. Kwambulwa kuphi? Ngomoya. Umoya uze ahlolisise ngisho nakuphi nokujulile kukaNkulunkulu angazise nangakho. Amen. Akwazi ukungilekelela. Last week sibonile ukuthi isambulo masithi isambulo yini sisho ukwambula kwento ebengingayazi nento engaze ngibone ngaphambilini. Jeremiah chapter 33 ngibize ngiyakuphendula ngikubonise noma ngikutshele izinto ezinkulu nezifihlakeleyo obungazaziyo. Hallelujah. Sabona uNoah etshelwa ngezinto ezinkulu abengazazi bezinjani futhi bezifihlekele. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu uzobhubhisa ini umhlaba wonke ngani? Ngamanzi. Kodwa uNkulunkulu unayo indlela yokuhlenga. Uzohlenga ngani? Ngomkhumbi. Hallelujah. Amen. Wambulelwa ngenxa yesambulo wahlengeka. Ngenxa yesambulo washintsha ukwenza. Ngenxa yesambulo wasibophezela kuleso sambulo esambulwe kuyena. Hallelujah. Amen. Okwesibili sase siyabona ukuthi masikhuluma ngesambulo sisho ukususwa
kweveyili kwekhethini ebelimbozile Amen. kuvele kukhanye ini iqiniso elipheleleyo. Amen. Sabona kwincwadi kaGenesis chapter 28 uJakobe okwakhulunywa kuyena isibusiso ubaba wakho Isaac wambusisa. Kusakhulunywa isibusiso akabonanga kodwa kwakuyigama lalikhulunywe phezulu kwakhe kodwa ekuhambeni kwakhe ekukhuleni kwakhe ekuboneni kwakhe izinto kwahamba kwasuka ikhethini kwase kuyacaca ngokusobala ukuthi isibusiso siphezulu kwakhe uJakobe. Amen. Noma kwanda imfuyo kabani kalabani yanda ngani ngesibusiso esiphezulu kwakhe. Wayesiyasukuma isethi nabi angiphakame ngenzo kwami nami. Yindaba mna sekuyakhanya. Wayesiyamukela wangasaba ukuthi anikwe okuma qapha nokuma naka. Wangasaba ukuthi anikwe okuncane ngoba wayazi ukuthi sekuyakhanya kuyena ukuthi noma yini engafika kuyena omncane phakathi kwethu uyoba isikhondla khondla. Amen. Hallelujah. Amen. Noma yini esesandleni sakho ngenxa yamandla esibusise kuyakhanya izophumelela yenzeke. Amen. Hallelujah. Amen. Ngenxa yesambulo esasesivelile kuJakobe wahamba ekukhanyeni kweqiniso. Hallelujah. Amen. Number 3. Isambulo okwesithathu singathi kumsebenzi kaNkulunkulu umoya ingcwele ngokusho kukaKristu Jesu. Ukwambula kumsebenzi kamoya ongcwele ngokusho kukaKristu Jesu. Asibuke izwi lenkosi kuJohn 16 verse 13. Bese siya kwi-example yalokho kuJosepha kuGenesis chapter 50 verse 19 to 21. John 16 verse 13. Kepha lapho esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Uma yena esefikile ubani? Umoya Umoya weqiniso. Uma yena esefikile ubani? Umoya weqiniso. Angithi uba ngabe sikhuluma ngesambulo ukusuka kwani? Kwekhethini kukhanye ini? Iqiniso lipheleleyo. Amen. Uma yena esefikile umoya weqiniso, yebo? Uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Uyena oza kuniholela ngivumele ngolimi lethu namhlanje. Uyena ozanambulela lonke ini? Iqiniso ngoba kumsebenzi wakhe ukuthi ambule. Ulethelwe ukuzosambulela ngaye uNkulunkulu kwazi ukwambula ini izimfihlakalo zonke. Hallelujah. Amen. Ifoni loyiphethe. Indlela yokukwazi ukuconnecta kuphi? Kwi-network ekhona ukuze nawe ukwazi ukuxhunyanwa nawe. Angithi khona makhelwane. Amen. So uma ngase namhlanje udecide ukuthi angizukuyithenga iselfone namhlanje ngizobuyisela ilandline ngiyibeke nje endlini ngihambe nayo emotweni. Sizokuthola. Awuphinde makhelwane. Sizokuthola. Yini ezinto singakutholi? Awukho thile kuphi? Kwi-network. Ngani? Ngethuluzi elirelevant lokuconnecta. Uma amazulu efuna ukwambula noma ezokwambula kithi asebenzisa nali ithuluzi lokuconnecta. uNkulunkulu umoya ingcwele uye umoya weqiniso oza kunimbulela lonke iqiniso. So kufanele ke senjani ke mina ngimazi yena ngizazi nezindlela zakhe ila ngizosizakala khona. Umoya weqiniso uyasikhanyisela abathandekayo, uyakwazi ukusinika isithombe esiphelele ukuze ukwazi ukuthatha inqumo okuyizona zona. Kodwa uma ungazi ukuthi kuxhunyana kanjani naye uyabona nthi ngeke ukwazi kusizakala. Uma ungamazi ke yena ungamqondi yena uthi ungubani uzomvumela kanjani noma uzosizakala kanjani. Ngivumele ngenze umfanekiso ngefoni. Ifoni yakho osunesikhathi uyiphethe mayikhala uyashesha. Uyazi ukuthi kukhala. Ake uthenga ifoni entsha bese ikhala ngendlela entsha kodwa ufona umuntu okujwayelekile uyashesha ukuzwa. Wenziwa yini?
kukhala isindo noma kubizwa wena kodwa ukwazi ukusabela. Uzubuza abantu uthi eyamini lekhalayo. Kufonelwa wena eyamini lekhalayo. Uyabona nokuthi nathi uma singazazi indlela zakhe uzothi noma ethi uyaxhumana nathi sithi masikhuluma singabikho sho sithi angazi bathana kube khona nje into ethi kimi. Wena usenento ethi kuwe wena. Khule kangaka. Usenento ethi kuwe. Awuthi makhelana kahle. Izinto asifuni lapha kuwe. Into ithi kimi. Yileyo nto leyo. Bheka makhelwana. Yini leyo? Uma ngithi ngiyavuka kwaba nento ethi kimi, cha wena sekufanele umazi. Uthi ngithema ngivuka wathi kimi. Wathi kimi. Vuka namhlanje ungadli uthandaze. Ukuze mawusufakaza ungafakazi ubufakazi obungaphelele uthi bathandekayo angazi ngathi ngivuka nje ngoba nento ethi nje kimi ngingadli ngavele ngangadli. Awudlanga ubonzwa yinto wena. Angithi yabona ukuthi awukakazi. Unje umuntu makhala ifoni ukuthi eyamini leyo. Angithi awubona ukuthi awazi ukuthi kukhala. Kodwa uma sewuwazi umsindo wakho uthi mawukhala uthi lethelani ifoni yami leyo. Esekhulumile khona into ezovuka kuwena uthi awu sengivuka namhlanje ukhulume nami ngephupho. Ngingathi ngibe nephupho nje ngangazi kahle. Cha nginephupho elishoyo elinginika idirection. Elingiqaphelisayo, elingikhuzayo. Kwesinye isikhathi leli phupho elami liyisambulo kimi. Uma ngixoxela omunye umuntu akufanele ngimxoxele iphupho fanele ngimxoxele ini? Isambulo. Ngoba iphupho kimi linemizwa elizana ukuze mina ngizo understand mina. Uma uNkulunkulu efuna ukwesaba kungingamela ukuze ngizokwazi ukulalela iphusheni angangenza ngisabe izigi. Kanti lokho kulethi attention meeting ngilalele. Kodwa omunye ukwesaba kuyinkinga kene uzothi umxoxele ngokwesaba asale kwesabeni. Asale nje athi hey uyabona uthi yazama ukuchaza sambulo lokho ethi yabona lento lezigi ke le uya ngeke aphindaze uzosala kuphi kwizigi zokwesaba ngoba kwesaba kena kuyam overpower. Ikhona ebandla. Amen. Uthi kuJesu ke kumsebenzi wakhe uNkulunkulu mayengcwele ukwambula kithi. But sizokwazini ukusizakala ngomambulo ezimfihlakalo uma singa mas nezindlela zakhe singa zazi. Ezweni lakwamoya yonke into iyakhuluma. Ezweni lakwamoya yonke into ibonayo embonweni ine message yonke phakathi. Ngicela ukuthatha ama vision awu2 ngenze ngayo example. 1 kukhona umzali engaxoxa naye ungena embonweni. Uma engena embonweni ulale ezilungiselela ukuthi kukhona lapho aya khona. Uyothandaza khona. But uma engena embonweni azibone elandwa into esuka phezulu njenge lift imthatha imshonisa phansi. Sekune meaning ke kithi lokho ukuthi nakuba into ikuthathe kuphi isuka yona kodwa ayikhuphuki nawe. Yenze njani nawe? Uma efika phansi afike khona kubuzwe imembership ukuthi ziphi izinto zeni zokuba amalunga bese lo ahamba naye kwilift athi lo mgexo enginawo owethu sobabili siya belonga kanye naye. Bese ethuka yena uthi angaze mina ngijoyine. Yini lo athi sengijoyinile mina. Bese yasuka kwivision abe seba umuntu osengaphandla akasekho la usesekhaya usexoxela umama wakhe usethi asonele umfundisi. Umfundisi usethi woza ngikukhulekele kodwa afika ngo2 isikhathi. Bese liyaphela iphupho. Ngiyawayeka amanye ama details. Wamoya yonke into ine meaning. 1 njengoba elalela ezilungiselela ukuthandaza useyamambulela umnikazi wezifihlakalo ukuthi la uyakhona kufanele udile nani. Number 1 abantu balaphana bathunjiwe bane membership yento abangayazi. Abazazi ukuthi bayabelonga.
kungenzeka kwizizukulwane zabo kukhona umuntu waba nama covenants ezinto za phansi. So yonke impilo yabo ibanjwe yini? Ibanjwe i-membership yakuphi? So wena hamba uyothola icover ezokwenza ukuthi mawuya lapha ungayi wedwa, udinga isandla sizokwengamela. I-authority umzali wakho ovelayo, uma efika kumzali umrefer kumpriest. Uyothola income. Kodwa uma uya kumpriest uthi umpriest ufika nini? Usho ukuthini u2? Uthi woza sivumelana uma babili noma bathathu bevumelana noma uphudaba. Lo nto izokwenzeka. Wozothola ikhava uhambe uyoqhubeka nani nomsebenzi. Sekuyimessage. Umambuli wani wezifihlakalo. Uma ungamazi, ungazazi izindlela zakhe, ungaphazamisa uhlelo athi yena uyakhanyisela ngalo. Yesibili, ngomunye unyaka ngangizoshumela kwinkonzo yangesonto, ngizoshumela nami. Kodwa kukhona umzana okwakufanele akhulekelwe wayenesimo esasimcindezela. Wayephethe wayegula, into ayimphethe yayinto yomndeni kodwa engazi yena. So noma wayeya kulayini afika thandazela mengaphilile, inkinga yayinga addresswe indaba ngoba kwangekhona ukugula kwafaka address. Kwakufanele kukhulunywe nani? Nofuzo lozalo. Ukhona makhelwane? Ubheka kancane. Angithi uma uphethwe izinyo, uvuke ekseni uye kudokotela iGP. Uya kuyena ufika uthi kubhlungu umzimba wonke. Bese yakujova ngomjovo wani weinhlungu bese ubuyela kuphi? Ekhaya. Ay makhelwana, phinda uzwanga. Ingakho uthi cha. Ake ngiphindele. Uma uphethwe izinyo, uvuke ekseni uye kuphi? Kudokotela nje ojwayele. Ufike ukuthini kuyena? Kubhlungu umzimba wonke, ngidinga imedication yani yezinhlungu. Enzenjani dokotela? Bese wenzenjani wena? Bese kuphela kanjalo ngithi. Bese uba right ngithi. Ngicela ukukutshela ke lokho. Ungakwenza lokho. Afika kunika amaphilisi ezinhlungu akujove. Kodwa kusho ukuthi udaba selihlengekile. Kuzodlula insukwana noma kuzophela ini? Lo mjovo noma le medication yani yezi? Bese iyavela indaba ukuthi mina bengakadilwa nami. Kwesisikhathi siyaya kulayini kodwa singayi siyo addressa indaba. Siye kutheni nje Nkosi, and uthola ukuthi njoba uzobeka isandla ngoba utholile umjovo uzophuma ube njani. Kodwa ngohamba kwesikhathi bese kwenza kanjani? Indaba ingoba indaba akudilwanga. Sekufuneka ke ngithola isambulo Nkosi kulesimo engibhekana nasemthandazo muni kufanele kwenziwe ngayiphi indlela. Hallelujah. Yila khona isitha ke sisibamba khona uthola ukuthi bathandekayo ngoba asilu address udaba ngendlela efanele. Size sitshele sengathi amazulu awakwazi ukungisiza. Lo dokotela akangisizi ngendaba yani. Kanti uyena umnikazi uyena nodila namazinyo. Musaka ukudila musukusho ukuthi akasizani kanti wena uze ngodaba okungelona. Uma wenyelile la unyaweni eqakaleni wenyelile. Angithi uyavuka ekseni uye kwi-dentist. Uthi kuyona kuneyinhlungu. Ithathe lo yamjovo lo omncane shaye lapha ziphela inhlungu hamba ngithi. Emva kwensuku bese kanjani? Yindaba manje. Awazi lo mjovo we-dentist lo wenza kube ndikindiki. Awazi wena? Awukazi uzwe? Awazi? Lo wenza kube ndikindiki. Umjovo we-dentist yawazi? Manje mayijova lapha eqaleni libhluka angithi kuzoba phinda ngizwanga phela makhelwane. Noma kungaba ndikindiki namhlanje kodwa udaba aluka hlezi mawuya kumnikazi walo uzokufaka ibhandishi elithile. Hlezi akufaka isicathulo ukuthi nje insukwana ukuze lento izohlengeka kahle.
ngoba usuye la udaba luqondana khona. Kwesinye isikhathi ke ukungambulelwa uye ngendlela okungeyona bese udaba lunga solveki. So lo mzalwane wayethandazelwa ke kodwa lunga qondana nodaba. Sekuthi kuleyo nkonzo ngizoshumayela ngizovuka ngakusasa ngenkonzweni. Ngingene embonweni. Ngizibone ngisesibhedlela. Ngizwe kuthiwa uya gula uselaliswe esibhedlela. Ebamba makhelane. Amen. Bese embonweni ngihamba ke ngiyombheka kuphi? Uma ngene esibhedlela ngifika la ngibuza la ku-account ukuthi uku-room number bani sibani bani. Uma ngithi ngijikisa amehlo bese ngiyambona lalele khona. Vule umnyango bese mangiya kuyena esembhedeni bese ekhipha isandla kanje. Uma ekhipha isandla ufake lezi ngubo zasibhedlela kuphume ibele la kwa right. Bese ethi kumina ngiyagula. Bese iyaphela ivision. Bese njani? Iyaphela ivision. Ezweni la kwamoya yonke into inani? Inemeaning. Uma ngivuka bese ngiyaqonda ngomoya ukuthi usibani bani njengoba egula into yofuzo lozalo. Asingadili nokugula kwasitile nani nofuzo. Mangifika enkonzweni la ngiyagula bese ngimbuza ukuthi into ekuphethe irelate kanjani noma wakhe athi noma wami uphethwe into efanayo. Ihamba hambe naye imphathi bese sithi asize sizodila nani nomoya wesiqalekiso sofuzo lozalo. Hayi ukugula. Ukugula ngendawo. Ufuzo operator la. Lutho ufuzo ngoba uyazalwa la nginelungelo lokuphila kuwe. So uma udila nokugula uzophuma namhlanje kodwa bese iyavuka into yofuzo. Ngoba idemon lizwenza noma yini enga-activator into yofuzo bese liyakwazi ukubuyela kuphi kwi-sickness bese kuya-operate. So uma dila nalo ukugula ngeke kusabuya. Uzwele makhelane? Amen. And lo mbono noma lembono yonke inezinto ezahlukene phakathi kodwa uma singalandela umambulo wezifihlakala silaso sizakala khona. Kwesisikhathi uma ungezukulandela umambulo wezifihlakala ungasala ungakwazi ukunyakaza ngoba into oyibonile ingakwenzeka ixaka. One uthi ucela umfundisi ngicela ukubona ngo2 athi umfundisi ngicela ufike ngo5. Uvela ubone nawe sekonakele ngoba umbono utheni? Athi nayi ngicela ungibone ngo11. Hawu baba. Ngiyacela nje bewuthunqu. Ngizokubona ngo1. Hayi baba ngiyacela impela manje kulungile kasenzo 4. O1 u2 akuwona uappointment. U2 it's a direction. Isambulo sokuthi kuzokwenzakalana. Ukhona makhelwane? Amen. Hallelujah. Amen. Hawu sibani sesibhedlela kusho ukuthi ke uadmit wema cha kusho lokho. Le vision ithi icondition yakhe yokugula nje bombone sesibhedlela. Ayikho lapha. Isofuzweni lozalo. Kukhona umjova abangamjova ngawo la isibhedlela wofuzo. Hawu uzwa ngamakhelwane. Ngatholakala. Umjovo ke lapha into yo sekufunela manje into kamoya ekwazi ukuhlehlela emuva ezizukulwane lazalwa khona ikwazi ukumdisconnect imconnecte noKristu Jesu athathe imvela entshe abe ozelwe kabusha bese iyabelonga emazulwini ufuzo lasezulwini bephezulu kwakhe bese kuthi konke okuzelwe uye kuyalinqoba izwe sekuyalunga ke lokhu kwenze kanjani ngokwa mbula. Verse 14 yabo uya kungikhazimulisa ngokuba uyabuthatha kokwami anibikele khona. uthi uJesu into azoyenza uNkulunkulu moya ingcwele umambuli onholela kulo lonke iqiniso uzakwenza njani? Uzawukhazimulisa abantu uKristu Jesu angithi. Amen. Ngokuba uzokwenzani? Uzothatha kokwakhe. Uzothatha kusho ukuthi uma ngabe usumazi neindlela zakhe usuzokwazi ukuphila emazingeni kabani kaKristu Jesu ngokuba wena wafa ukufa kanye naye. Amen. Uvusiwe kanye naye. Uhlalisiwe kanye naye endaweni eziphakemeyo. Wenze njani futhi? Uyabusa kanye naye. So uma ethatha konke Kristu ekunika khona kufa wenze njani wena? Uphile kuphile ngakho. Amen. Ingakho uma esekuthathela konke Kristu khona into ozothi umuzenza ungalandeli iphethini yabantu ulandele iphethini yaphezulu. Uthi amazulu ambule kanje ngizokwenza
kanje. bese kuyenzeka. Ngikwenzela umfanekiso abantu ababili. uJakobe uyarojwa akanikwe okufanele kodwa uma esenikwe ezimaqhapha lezimanaka uyaphinda futhi uyarojwa. Kwenziwa njani? Kuthathwa zonke inqama nezimbongo ziya suswa kuphi? Emhlambini wakhe onjani onezinto onezimvu noma onezimbuzi enjani ezimaqhapha nezimanaka. Uzosizakala kanjani? Sekufanele athathe kukaKristu umdali wezinto zonke enzo kungekho kube khona. Amen. Awuzwanga amakhelwane. Haleluya. Amen. Yila afike sisale khona kubathandekayo uma isambulo singezukukhanya kukhona izinto ofanele wenze ngokwehlukile ukuze kuvele imiphumela ehlukile. iBhayibheli lithi wathatha izinto ayixebula wefaka emanzini. Izinto lezi ayixebulayo othi masixebula ixolo lakhona kusale kumhlophe. Zazithi uma ngabe ishawa ilanga zishintshe zibe qapha. Ngazo wakhuluma umenzi wezinto wathi wena uyakwazi ukuguqula kumhlophe kube maqapha. Nakulezi akuzalwe ezima wayesethathelwa kokwakhe wasiyamnika wa-operator ngakho. Uma engafika umuntu abuza ukuthi wenzani kuzothi uyathakatha. Kuzothiwa ugila imhlola ngithi. Amen. Besho bona into emamangazayo. But yena uzobe engenayo into emlahla ngoba unikwe kokwakhe uKristu. Akanacala uma engasuka la afike ekhaya ezulwini akanayo into yokweba akaze belutho unikwe kwimfihlakalo yasezulwini. Ukhona makhelwane? Amen. Lalela makhelwane. Abantu bayakusebenzisa okwabo. Bafika eminyango badwebe bakhulume uthi uyangena khona uvuvukale Inyawo. kungekho bani. Kungekho umuntu angithi. Amen. So lento yokuvola inyawo ngithi fanele uyekudokotela jova inyawo lezi ivuvukele ngathi weqa eminyango ngithi. Awuyazi leyo. Noma bafaka ugesi la kuma hang yawazi ugesi. Othi mawubamba kuthi sali izandla zinjani. Zivuvukala ibengaka izandla zishawe yini? Ugesi. Angithi fanele uyekudokotela ujova lo gesi manje. Ubobekwe kanjani lo gesi? Kukhona lapha anikwe khona. Hamba uyofuna kokwakhe. Naye akwazi ukwenza njani? Ukukwenza ukuthi ugesi obekwe eminyango kokwakhe ungasebenzi uwe. Uzwele makhelane? And ukunikile kokwakhe wathi uyawuvuka ukhulume, uyawuvuka unqume indaba ibe yiyo. Uyakumemezela uthi asikho isikhali esimiselwe bani. Mina. Uma lo gesi uyisikhali mangivuke ekseni ngiyamemezela ngiyakutshela konke asikho isikhali. Bese ziyezwa zonke ikhali ukuthi ayikulo siba neutral kwabanye siyashaya. Ngithathe kuphi kokwakhe. Ngoba uma ungezukuthatha kokwakhe uzosuka bese uyalingwa umlingi. Athi funa nje kokusiza nje. Ngenkathi usuhamba kokusiza sewuyaqala ukhothama kwabanye. Ungabi nabanye uNkulunkulu. Ngaphandle kwami. Ungazenzeli ini. Izithombe ezibasiwe. Zomfanekiso wakuphi? Sezulwini Noma nomhlabeni phansi. uthi wena uyavika. Sewenze njalo manje sewuphambana naye. Kodwa uma ungalalela yena umambulo izimfihlalo uzokwenza ungaphumi kodwa uhlengeke. Amen. Ngoba uzokunika kokwakhe. Ibandla kodwa likhona ekseni. Amen. Awuthi makhelane ngiyaphuma kokwabantu. Ngiyaphuma kokwabantu. Ngithatha kokwakhe Ngithatha kokwakhe. ukuba kungisebenzele. Kuba kungisebenzele. Uthi kuJesu umsebenzi kaNkulunkulu umoya engcwele ukuthi ezinjani asambulele. Qhubeka. Verse 15. Yes 15. Konke ubaba anakho. Konke bheka makhelwane. Konke ukusho uJesu angithi. Amen. Uthini uJesu? Konke ubani? Ubaba. Kambe ubani ubaba kaJesu? Somandla. Mnini mandla onke. Amen. Umnikazi wamazulu nomhlaba. Baba. Umqalisi Nomphelelisi. owaye khona no Okhona. noyoba Uyoba khona. uthini kuJesu? Konke ubaba anjani? Anakho. Anakho ya Kungokwami. uthi uJesu kungokwakhe.
unelungelo uJesu kokuthatha kunoma ikuphi kokababa. Yingakho mayifica umuntu ongenawo ongaboni uyakwazi uJesu ukuthatha udaka athi la ngaqedelanga khona ukwakheka makwakheke. Amen. Kodwa futhi uJesu uyakwazi ukuthi akhulume izwi athi la iphimbo lingazwakalanga khona malizwakala. Bona Lord. hambani niyozibonakalisa kuba priest. Amen. Uyakwazi ukulapha imizimba isikhumba sakhona kube njengesengane ngoba konke kababa kungokwakhe. Usathi ke konke kababa kungokwakhe qedela. Yingakho ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele khona. Kanti uyothatha kuphi kokababa enze njani? Nibikele khona. Uyafuna ukooperate ngezinto zika baba emhlabeni. Amen. Hambisana ke nomambuli ezifihlakalo. Kuthi noma kukhonana uthi ngizothatha kokababa bese ngiyahlengeka. Uma uphethe okababa uhamba ngesambulo. Impilo yakho ke izokwazi ukunethezeka. Hallelujah. Amen. Asibone ke uJoseph Genesis chapter 50 verse 19 phela 21. uJosepha ebuncaneni bakhe uma ngisho kahle ku chapter 32 or 37 yila khona elizwi lenkosi lithi kwathi uJosepha esebunqane kwafika iphupho noma kwafika umambulo ezimfuhlakalo wamambulela ngephupho wathi kena uza kuba ngumholi phakathi kwaba fowenu. Yayizwa le? Amen. Isambulo. Hallelujah. Amen. Noma ngabe uJosepha ubhekana nani sekufanele ahambe ngamandla ani manje? Esambulo athi noma kunje kodwa ngiyaya lapha amazulu akhomba khona. Amen. Wazonda abafowabo, wadayiswa, waya kuPhotipha wakhonza, wajikelwa nakhona wavukelwa, wayejele wasiza abantu khona bangamnaka. Kodwa kwasho ukuthi amazulu kanjani? Ambulile. Amen. Kwase kuthi ngasekugcineni wayeseyabizwa siyahlaliswa kuphi? Njengokwe sambulo. Waba umholi. Amen. Uthe sewumholi bafika abafowabo. Ngivumele ngithi nomka Photipha waba phambi kwakhe. Nabantu abamkhohle ejele baba Phambi kwakhe. kodwa wayengabe senza njengokuba ubengenza umuntu ophilayo wayesehamba njengokwesambulo. Amen. Ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu usebenzisa konke kusebenzelana kube Ngokuhle. kodwa bese ngiyasala mina. Bese ngiyazivimba ngokuba ngingafuni ukuphila isambulweni esipheleleyo. Abanye abantu bayebekuvukela uNkulunkulu esenisabona ukukhona uzothi ukunyakaza. But bese uyasala wena kwibitterness ukuthi noma umbona lo yabo lo noma sikhuluma nje sesikholwa phela basiyakholwa kodwa lo sekusele bani manje omunye umuntu kakuhlebe kanti khona uzophaphama kwelika moya bese nawo bathe njani bathe okay bese uhamba uyayicwecwa nawo uNkulunkulu akusize ngayo kodwa bese usala wena ungabisadedela ukuthi hayi ngikhuluma nje laba ngiyabazi laba mina ungabona sikhonza nje laba uJosepha kwamehlela lokho kodwa waphila ngaphansi sambulo. Uthini kuJosepha kwesimuso verse 19 uphela 21 uJosepha wathi kubo ningesabi. Kwakwenze njani mhlawumbe kwezokusho njalo uma uhlehla ngenhla kwashona ubaba wabo verse 18 no 17 kwashona ubaba wabo base bethina omunye komunye hey sibona ngathi le ndoda izozibuyiselela checka lelo verse izozibuyiselela izozivukela ithi ozani la nina niyalikhumbula udaba lweni anihlalela phansi Amen. ke nginithole kahle manje seninikelwe kuphi esandleni sami uverse balo 15 all right. Kuthe ukuba abafowabo bakaJosepha babone ukuthi uyise usefile bathi mhlawumbe uJosepha usasibambele igqubu. Bayazi abantu ukuthi bakwenzeni ungacanga ukuthi abazi awuthi makhalani bengayithulisa nje bazi kahle ukuthi bangenzini Thulisa nje bazi kahle bayazi mase ishayisa izinto bathi hey ngenzeka ukuthi igqubu lendoda libambile yindaba sayigila nathi siyayazi into esamgila yona
sabiswa yilokho nje ukuthi samgila ya Funa azame ukuziphindiselela kithi. ngobani Ngabo bonke ububi esabenza kuyo. bazi ngisho ukuthi benzani ububi ababenza kuye ya Base bethumela kuJosefa bathi, ya uyihlo washiya umyalelo engakafi wathi. awuze labo khala kanjani bakhuluma indaba eyiwile engekho bathi hey lalela Joseph lalela la ubaba washiyana umyalelo uthini umyalelo ya Anotshela uJosefa ukuthi, ya ngiyakuncenga ukuba uxolele abafowenu. wayishilo ubaba ziyazi imembe ukuthi kuyashisa la izana kuze zanyathela khona mase zithi hey awuhambe ufike ukuthi ubaba wathi woxolela Abafowenu. bake baxolisa nibona qedela Isiphambeko sabo nesono sabo. ya Ngokuba benza okubi kuwe. ya Manje siyakunxusa ukuba uxolele isiphambeko sezinceku zikaNkuluNkulu kuyihlo. oho Kayihlo. yenzela ubaba hawu umntakama yenzelwa nje ubaba hey khuluma wena kuzwakala ukuthi uthini qedela qhubeka Kwathi ukuba lo myalezo ufike kuJosefa wakhala. ya Abafowabo bafika kuye mathupha. Bazilahla phansi phambi kwakhe bathi, siyizinceku zakho. uJosefa wathi kubo, ningesabi. usiyaphendula kuJoseph usethini kubo ningesabi ya Kanti nginguNkulunkulu yini na? uthi uJoseph mebanikila ungethi nje eclean kanti mina nomahluleli wezinto zonke webathandekayo ezizinto efanele uyiyekele uNkulunkulu wazi ukuthi lokho kuyadingana ukujajwa noma bekusetshenziswe uye ngoba kwesisikhathi uNkulunkulu kathumela umuntu engeze kumjaja yena ngoba uyazi ukuthi uyisikhonzi sakhe bese wena uthatha indawo kabani kaNkulunkulu yingakho athi uNkulunkulu ningahluleli ngoba yena uyakwazi ukwehlulela njengomahluleli olungileyo Amen. Amen. omunye umuntu ukashelelele kuwe enze isimo esibi kuwe kanti akuye uJosepha ngelinye not uJosepha uDavid ilanga uyabaleka ubalela uSaul uthi ucela ucasha kwenye indawo uhlala nenye indoda imjikijela ngamatshe ithi hey ayihambe lezi ikhonzi ehambe ihlubuka kubaholi bazo ithi indoda le eyiqhawe lika David ithi ngimshayile ngomkhonto uthi uDavid cha hleze uthunywe uNkulunkulu bathukane nami uma evunyelwe uNkulunkulu ngenzani wena uyayizwa le ukwazi ukungithuka nje wahleze kuvume uNkulunkulu. so ake uyekele uNkulunkulu enze ngendlela njengoNkulunkulu uthi kuJoseph hayi kahleni bafethu ningesabi kanti ngisesikhundleni sikaNkulunkulu na ukuba ngingajaja izenzo zenu ngoba kungenzeka uNkulunkulu wasebenzisa lesi simo nina nizinceke ezithembekile kuye uyamkhumbula uJudas ekhaphela uJesu Amen. icala lakho lingahlalelwa yimi nawe ngithi silihlale phansi Juda woza la wasigelela uMesiya wena woza la hlala la kwakunamazulu phakathi ukuthi kuyakufuneka umuntu oseduze kwakhe umuntu owazi neindlela ongenzeka ngazo ukuze kugcwaliseke isiprofeti esingakhulunywa uNkulunkulu leyo ukuyibulala kwakhe ke asingeni ke lapho sekungokwabo bobabili thina besingakhuma lapha nje kwahluleleni ekhapheleni kodwa ifuna umnikazi ngoba kwabhalwa ngaye uthi ngisesikhundleni sikaNkulunkulu na ya Nakuba nangakhela uzungu. yamuzwa kumuntu wesambulo manje nakuba nina nangakhela Uzungu. ya Nifuna ukungenzakalisa. nifuna nina ukungenzakalisa nina ya Kodwa uNkulunkulu wayehlose okuhle. kodwa isambulo sasezulwini sithini uNkulunkulu wayehlose okuhle. Ukuze namuhla kusindiswe izinkumbi zabantu. kusho ukuthi uthi uJoseph la sengambulelwe umambulo ezimfihlakala nina kwangenzeka nihloso kubo kodwa amazulu kwakuyingakho lokho Amen. asebenza ngakho ukuthi namhlanje kugcwaliseke
is prophet. Uthi kuJesu umsebenzi wakhe kumsebenzi kaNkulunkulu mangcwele ukusa Sambulela. sambulela. Singavala ngoMose Exodus chapter 3. Verse 7 and 8. uJosepha yenzeka yonke lempilo, wenzeka zonke lezi zigameko empilweni yakhe. Fanga bezimenza abe umuntu olukhulu, kodwa ngenxa yesambulo simthole ekhululeka. Ngicela ukuletha kwena ekseni namhlanje ngithi izimo odlule kuzona nezinto obhekane nazo. Uma ngase kuvela isambulo sasezulwini, ungakhululeka kulowo ncindezi namhlanje. Yebaba makhelwane. Amen. Ungenzeka la uzalwa khona isibongo kuthiwa uyena wakhona, kodwa uma ungathola isambulo saleyo nto yomangala. Uphume kulowo ncindezi yokulwa nesibongo. Kungenzeka indlela owazalwa ngayo kuthiwa kwaba nesigemegeme, kodwa uma ungathola isambulo sesigemegeme, ubungakhululeka namhlanje bese uyaxola enhlizweni ukuthi nakuba kwakunjalo kodwa amazulu ayehlosile. Amen. uNkulunkulu wayefuna ukwakha into ethi noma ngayiphi indlela uyayenza uNkulunkulu ibe khona ehlane noma kwahlongasile. Lord. Mina ngilo wafohla izinto zingavumi, bheka ngiyaphila. Lord. Hlezi isibonga ngisazi kodwa ngingophilayo. Amen. Izinto zami ziyenzeka. Lord. Hleze kunesigameka asifuna ukukhulunywa abantu abadala kuyaqashwa, kodwa ngibheke mina ngingokhululekile. Hallelujah. Ukukhululeka kwami kuKristu Jesu. Amen. Ngizokwenza izinto ezinkulu Lord. ngenxa yesambulo. Hallelujah. Amen. Uma bengakhanya namhlanje kuseni isimo obhekane naso, uthola isambulo ngaso, bungakhululeka namhlanje bese impilo yakho iyaphuma kuleyo ncindezi, iyaphuma kuleyo ncindezi, Amen. iyaphuma kuleyo ncindezi, Amen. iyaphuma lokho okuthwala kanzima, Lord. iyaphuma kulokho okunyatheleka. Jesus. Ukhululeke namhlanje uthi ngamandla esambulo Lord. ngiyadlula ezimene engabhekana nazo. Amen. Hallelujah. Lord. Ngicela ukuletha nakho kuwekuseni kafishane. uJesu wakhule engenaso isibongo sakubo. Akekho ayazi isibongo sika Jesu. Kodwa umntwana wakhula. Amen. Wafumana umusa phakathi kwabantu noNkulunkulu. Lord. Wanikwa igama elingaphezulu kwamagama. Washintsha umlando wezizwe engenasibongo. Amen. Engabhilonga engamukelwa umuntu kodwa waqhubeka ngokwesambulo. Jesus. Ubungephakame namhlanje nawe uthi ngiyadlula kulezi yazinto, ngingena kwisambulo, ngingena kwisambulo. Kukhulu kakhulu uNkulunkulu ahlosile ngawe ngaphekwe leso simo. Thank you, Jesus. Wakhula umntwana Lord. uDavide, wakhula kunestory sasingesihle ngaye. Yes, Lord. Wayeneqala phansi kababa nomama, kodwa ubheka uDavide kwaba umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu, wakhethwa engakhethiwe, wakhethwa. Umlando wakho umile namhlanje unoKristu Jesu. Lord. Ubungedlula namhlanje nawe uthi ngenxa yesambulo ngaba ubuhlungu noma buzima, ngiyasuka kubo, ngiyasuka kubo, ngiyasuka kubo. Hallelujah. Ngihamba amandla esambulo bese yamemezela thana ngokulunga kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngidalelwe imisebenzi emihle eyalungiselelwa ngaphambilini kuKristu Jesu ukuba ngihambe kuyo. Namhlanje ngamandla esambulo ngiyangena kule misebenzi emihle engalungiselelwa yona. Bheka sengiyahamba kuyo. Celebrate uhamba kuyo. Hallelujah. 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 Isambulo sikwenza ukukhululeke. Amen. Isambulo sikwenza uphume emaketangweni. Yes, Lord. Isambulo sikwenza uphume kuleli yakhona lokuzenyeza nokuzesaba nokwesaba ngawe. Bese uthi noma abantu bengathini nginesambulo,
ngingumsebenzi kaKristu Jesu kuNkulunkulu ngadalela imisebenzi emihle kwa ngihambe kuyo ngizoyibonakalisa namhlanje lo msebenzi ngamandla ani esambulo bese yathatha ungazi kwakhe isibongo uthi noma ngasazi isibongo ngingumsebenzi wakhe kuKristu Jesu ngingumsebenzi wakhe kuKristu Jesu noma ngingaphilongi kulomndeni ngingumsebenzi wakhe kuKristu Jesu angiphumeke kulokho kusibamba bese ngiyaphakama ngithi nginobaba uNkulunkulu ogama lakhe liphezulu kwami nginobaba uNkulunkulu ondlela zakhe zikimi nginobaba uNkulunkulu namacebo akhe aphelele phezulu kwami bese uyahamba ngesibindi singaphakamisa izandla wena osimo sakho siyakuthinta kule ndaba phakamisela isandla sakho sakwa right bese uyabonga uthi baba ngiyabonga ngokukhanya kwesambulo namhlanje ngiyaphuma kuleyo ncindezi ngiyaphuma kulobo buhlungu ngiyaphuma kuleso simo namhlanje ngiyamukela amandla esambulo mina ngiyukulunga kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngidalelwe imisebenzi emihle eyalungiselelwa ngaphambilini kuKristu Jesu ukuba ngihambe kuyo namhlanje ngiyaconnecta naleyo msebenzi ngamandla esambulo bheka sengiyahamba kuyo ngegama lika Jesu sengiyahamba kuyo ngegama lika Jesu sengiyaphila kuyo ngegama lika Jesu izinto sesiyaqondana nekusasa lami izinto zami senkonansiwe. Celebrate in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, hallelujah. Senkonansiwe. Senkonansiwe. Ushadabahaya. Ulamahaseteriaha. Urebeseteri mahuste katai. Senkonansiwe. In Jesus' name. Kamandla esambulo. Kamandla esambulo. Kamandla esambulo. uMose uzalwa ngesikhathi la kuthiwa khona akufuneki umntwana omfana urejectwe isizwe urejectwe inkosi urejectwe isikhathi akafuneki umntwana omfana kodwa uMose mayezalwe ekhula ukhuliselwa kwesinye isibongo saseGibhithe uzanikwe ngisho igama elithi uMose engamthola emanzini akushiya ukuthi ubani kuthiwa nje yilo watholwa emanzini wakhulela ebukhosini uMose ukubonana kwakhe kuthiwa indlela wengekho right ngayo emotional wabulala umuntu ngoba vele khona ezazimchuluze zithi wena wathola emanzini wena ngalokho kuthiwa nje ingane endodakazi kaFaro wena wathola emanzini hlezi uyinyoka wena hlezi ukuthi wena into yase but uMose ebaleka yocasha kwaMidian uNkulunkulu kumpriest okhonza uNkulunkulu ezinkanyezi losakhona izimvu unikwa indodakazi yompriest endala umpriest umnika ama conditions akhe uthi one uma ngigalisele indodakazi ufirstborn nakho akazokubizwa ngawe uzobizwa ngami and lithi umlando uMose wayengenayo vele ukwenza wayesesimene sasimphoqo wavuma yingakho undodana kaMose ungezwa kukhulunywa ngaye emlandweni noma elandela emva kwaJoshua akabalwa ngoba wayengabelongi kuye wayebelonga kumpriest wakaMidian wanikwa ngisho igama lo uNkulunkulu bakwaMidian yingakho endleleni uma uNkulunkulu efuna ukumbulala uMose akanalo izibulo right alikakaze lisoke ngoba alibelongi kwi-covenant kaNkulunkulu ubelonga kwi-altar yakwaMidian uyahamba uMose uyaphila but umehlala noNkulunkulu uthi uNkulunkulu Mose ngaphekwe izimo zonke sengehlile kuba ngithume wena bakhona abantu abaright eGibhithe kodwa mina ngikhethe wena omlando wakhe waziwa ogama lakhe lonakele osimo sakhe sixovekile
ungapha kuNkulunkulu wamaHebheru ungapha futhi kuNkulunkulu wamaMidiyani kodwa mina uNkulunkulu ngiyakukhetha uthi hamba ngiyakuthuma uthi uMose ngingubani uthi ngicela ukubonakalisa amandla ami amakhulu umnika imangaliso eyifakazela ukuthi nginawe haleluya uMose uya eGibhithe uyokhulula abantu abaright omlando wabo right osimo sabo si right kodwa yena elakhe igama linjani bathi uNkulunkulu mina ngibuka izimo ngibuka lokho engikuhlosile ukulunga kwami kuKristu Jesu udalela imisebenzi emihle wena noma ngabe izinto ayihambi kahle bamba isambulo sengambulelwe uNkulunkulu wamaHebheru noma ningathi nina ngoMose uNkulunkulu wamaHebheru uthi umpriest uthi umprofeti okhethiwe ezizweni uthi ngawe bazokhishwa ngawe bazogcinwa bathi abantu kodwa umlando wakho thina kodwa isambulo samshintsha uMose wabona lesukuma endleleni wahamba wafika khona wathi uNkulunkulu wamaHebheru ubonakele kimi uthe uzawunisa ezweni lesethembiso izwe lesibusiso lokunethezela uthi ke asambeni asiphumeni kanye nani lizwe lenkosi lithi abantu bamkhola uMose okhulumile kodwa osimo sakhe mawuhlehle sehleli yedwa uMose uthi ngingubani yini ehlukile ngami yini engcono ngami yini engenzeka ngami athi amazulu yebo kunjalo siyakhetha kule season yesambulo phakama ukhethwa amazulu phakama ukukhanya kuleli ekhaya ukukhanya kuloya mndeni phakama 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 yawushintsha umlando wefamily yakini ngoba inkosi ikukhethile gijima ngalawo mandla onawo hawe namandla hamba ngalawo mandla onawo haleluya phakama kuleso simo hamba ngesambulo haleluya uMose ngesambulo walihola ibandla likaNkulunkulu uMose ngesambulo wakhuphukela entabeni kaNkulunkulu uMose ngesambulo wabuya nemibhalo engcwele uMose ngesambulo igama lakhe labhalwa emlandweni ngoba wahamba ngamandla esambulo wakhohlwa isimo abhekane naso umuzi wakhanya manikhanyiselwe kule season yesambulo bese uyazithola uyazibona bese uba yilokhu uNkulunkulu akuhlosile ngawe phakama qhawe namandla phakama phakama fohla namhlanje uthi inkosi ngihamba ngamandla esambulo angahambi ngezimo engiyibonayo kungenzeka ukuthi ngokwezincwadi bengingemuhle kodwa isambulo singaphezulu kwezincwadi kungenzeka ukuthi umlando umuhle kodwa isambulo singaphezulu komlando kungenzeka ukuthi indawo ovela kuyona umlando wakhona umuhle kodwa isambulo singaphezulu kwendawo phakama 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 fohla namhlanje uthi ngiyahamba ngamandla esambulo masibonge egameni lenkosi masibonge ngegama lenkosi ushadabahazeteli mahazaya siyabonga baba wethu ongcwele siyabonga ulamahandele besetheli yahaya siyabonga uNkulunkulu othembekile siyabonga baba wethu namandla ukukhuluma kwakho Nkosi kujulile ukukhuluma kwakho Nkosi kuyadala siyabonga baba wethu kudala namhlanje ukuguqulwa Nkosi kwempilo yethu sibuyisela udumo kuwe Somandla sithi impela baba ufanelwe udumo wena uNkulunkulu owazinga impilo zethu wena uNkulunkulu osidalile ngokwenhloso yakho nangokwecebo lakho uNkulunkulu laphakade njengalokhu uNkosi wakhuluma kuJeremiya wathi inkosi ungakambumbi wamazi uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga ukuthi uNkulunkulu uyambula uNkulunkulu kulesikhathi empilweni zethu ukuze baba sizazi ukuthi singobani nalokho baba wethu ongcwele osidalele khona emhlabeni ukuba uNkulunkulu wethu sihambe kukho siyamukela baba wethu ongcwele njengokwenza kwakho baba kulolu suku siyamukela uNkulunkulu ongcwele
ngokukhuluma kwakho Somandla uNkulunkulu opheleleyo siyabonga Baba ukuthi uyaphelelisa empilweni zethu uNkulunkulu ogcwele siyavumela Baba izwi lakho uNkulunkulu wethu ogcwele lithathe indawo empilweni zethu siyabonga Baba ukuthi ngesambulo sakho senza singahluleki senza singene la ngemele singangena khona kepha uNkulunkulu wena mawusukhulumile uyadala Somandla wenza kungekho kube khona sibiza wena Baba wethu othi Baba masikubize wena uNkulunkulu uyakwambula izinto ezifihlakele nabasingazazi ngokuphila kwethu siyabonga Baba wethu ukuthi uyambula bambuli wayifihlakalo siyabukela kuwe Baba la shatala Baba basaya ila Baba yethele basaya ula Baba bashatala Baba basaya ila Baba yethele Baba basaya ila Baba yethele Baba basaya siyabukela wena okhanyisayo siyabukela wena okhanyisayo siyabonga ukuthi kuyakhanya siyabonga ukuthi kuyabonakala siyabonga ukuthi siyanqoba elabashathala babaya ula Baba basethele bezaya ila Baba yethele Baba basaya ula Baba yethele bezaya siyabonga ukuthi sabekhanyeni siyabonga ukuthi sabelopheleleyo siyabonga Baba wethu ogcwele thatha indawo yakho Nkosi ephakeme elabasaya ula bashathala Baba bazeya inanahala labosiyete Lord Jesus siyafotha ngamandla esambulo siyafotha ngamandla esambulo labe ngahambe khona uyahamba ngamandla esambulo labe ngasukubeka khona uyasukuma ngamandla esambulo labe kumnyama khona kuyakhanya ngamandla esambulo ayakhanya kuyakhanya kuyakhanya in the name of Jesus ukuba yena umambulo esifihlakala wambula ngisho nokujunileyo kwasezulwini makhanye pheke impilo yakho ngegama lika Jesu Kristu igama namandla shall we celebrate our King Hallelujah. Hallelujah.